Okungiphazamiseka kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sikubona benzeka lobekufuna ukwenzeka abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu kubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besokubekezelela bese ngeke sikubekezelele kwakona. Kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma inengane oyizalayo esekuyaqala yadla idakamizwa seyimoshakele ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezwe lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele sihlangane sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Lokho kungenza ukuthi ngiphakameke ukuthi ngikhulume lolu daba ingoba ngibona ukuthi uma ngiliyeka ukulikhuluma umndeni wami ukhona nje umshana wami odla idakamizwa ngikhuluma nawe eziqhamuka ngabo labantu. Uma abaphathi bezovumela lezi gebengu ukuthi ziqhubeke nokuthengisela ingane zethu lezi dakamizwa zize nazo zilethela South Africa zizakhe la South Africa okusho ukuthi kahle kahle izwe leli lizobe lifile.